said the wop out the loop out the lock bamboo, said about that boogie the boo. Is it getting better? Or do you feel the same? Hey ndoda, yabona nje ukuthi sihleze futhi sibanjwe inkunzi mfethu, umuntu oyedwa endaweni eyodwa sizoqala ukungicika-ke mina manje. Inkinga nathi siyamyeka lo sikhotheni lo. Yabo meka sibamba namhlanje uzongithola kahle. Phela thina iyona nje lesihamba kuyona le. Ayikhenya. So yaboza namhlanje uzoyithola impama. Manaka, uthi ngivele ngenze nje. Sifaka. Ya madoda, niyalazi kodwa. Wena Ayi, futhi since mina njalo nje mesidlula lawo sibamba inkunzi. Sengidecide ukuthi manje ngivele ngishiye ekhaya straight. Ngikhuluma nje nemafoni asisenawo sanda wathatha. alright, kulungile. Anganezwa. Yazini. Ngisanibambe inkunzi manje sekuzoniyeka. Nina nama outer right yabo, ama outer grand anikaze ningenzela ubusindilili noma ubutsotsi obuthize. Yazini. So Hawu. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Hey, ngiyabonga. Yazi nganokuthi ngisini bhuti, ngiyabonga. azini alivele lihambe ningaze nibe late nasematohweni yabo. Hayibo. Lina ngithanda amafoni nje. Kaqeda ngincoma manje ngithi anibenza ubusindilili. Hayi najwayela nina puseka. Letha yonke into. Yasin, fuseka, hambani. Hey, hambani manina. Is it getting better?